audience ke Sizwe TV1. Ukhumalo lo ukhulumayo njengamanje. Ngizokhuluma ngespecial la. Sika Hezekiya ibhavu la khona. Ya kukhona abaseke bafika la ekhaya bezothathalela ibhavu lelale ndoda le. Ngiyabonga futhi nawe sebathumela lokhuza bethumela udrink kodwa ngaze ngize ngicele phela ukuthi abantu abangifakele imali bethi bayabonga kodwa phela umuntu usukenza osuke kusuka othandweni lakhe. Kunebhavu la elikhona eliku special. I-price yakhona less than 2000. Angithandi ukuveza i-price base kunezigebengu la ngaphandle ezophinda iniscam ngale price engizoyisho. So la mawuzokwenza leli bhavu leli bhavu uma ufuna ukulenza uzongifonela. Ibhavu lenhlanhla umuntu osuke ufuna unyuse esikhundleni, umuntu ofesayo ufuna umsebenzi, umuntu onestori into zakhe ezimhambela kancane ngabothi manje kahle kahle kuphuma kuya ngakuphi bese kuba umuntu kahle kahle onebhizinisi elincane okanye ibhizinisi elikhulu ofuna ukuthi liphakanyiswe. La wena uphatha lokhuzana, uphatha inkukhu emhlophe nje kuphela. Mawufuna ibhavu la uphatha inkukhu emhlophe, ngiyakuthatha mina ngikusolwandle. Uyafika olwandle uyabhabhadiswa bese bekhona usiko sobeselenziwa bese uyagezwa. Bekhona ibhayidi emhlophe sithatha lesi sigubhu lesi sicundisela la kuleli bhayidi emhlophe sifaka namabutho athize la uphakamisa inhlanhla. Bese emveni kokuthi usufaka imali emhlophe bese uyahamba uyogeza. Mawuqeda ukugezwa usuyagcatshwa. Mawuqeda ukugcatshwa bese ngikufakela lokhuzana uphondo lasentanyeni okanye ngikwenzele ibhodlela lesiqabu eliphuma la phakathi kulesi sigubhu lesi. Isona special nje kahle kahle lesi esikhona njengamanje esikalesi sigubhu lesi ekuthiwa Hezekiya sokuphakamisa abantu abasebenza ufuna unyusela isikhundla, umuntu onebhizinisi ufuna liphakame ibhizinisi, umuntu onebandla ongasidinga isigubhu osabayo uphatha isigubhu okanye ongafuni ukuthi ubonakala ukhona ayisebenzisayo ephathi anayo. Ngiyamgcaba ngiyamgeza bese ngiyamgcaba ngalesi sigubhu lesi bese into yakhe iyaqala iyaphakama bese iyabonakala. Abantu abama-artist la wasafufusa la siyakwazi ukuphakamisa lento kahle kahle isebenzana nombani ofuna ukuthi into yakhe ikwazi ukuthi ibonakale. Lesi sigubhu lethu Hezekiya ilokho nje size ngakho nje la namhlanje ukuthi nje sizoveza special sika Hezekiya. Umuntu osidingayo nje athinte lezi namba lezo 061 214 5378 okanye 066 310 7173. Yeah, ispecial lesi sika Hezekiya nje esesikhona manje sesiqalile. Ngangisho ukuthi ngizokhipha ispecial sesikhona ke special. Umuntu osidingayo njengamanje ahlala ucingweni nje angifonele siyageza siyabhabhadisa bese ufaka inhlanga uyagcatha uhambe uyophila impilo yakhe emnandi. Siyathokoza.